Uyakasimula Jesu amaba Awota Jesu Uyakasimula
Modimo weru. Akoshaya izandla zakho besuvula umlomo wakho kube lowo nalowo akhuleke egameni likaJesu akakube lowo nalowo ashaya izandla avula umlomo akhuleke phambi koNkulunkulu. Oh, glory to Jesus. Baba wethu la ingcwele egameni likaJesu. Baba egameni elingaphezu kwawonke amagama. Baba egameni esithi nasilibiza. Baba kuthuthumela amadimoni incibilika izifo. Baba kubola yonke imithi yabathakathi. Baba egameni likaJesu kuvuleka iminyango evalekile. Baba egameni likaJesu Baba kuphupha yonke imithi yabathakathi. Baba egameni likaJesu akothatha indawo yakho nasekuseni moya ongcwele akohamba phakathi kwalendlu. Sizwa amandla akho, sizwa ubukhona bakho. Baba egameni likaJesu sizwa inkazimulo yakho. In the name of Jesus, in the name of Jesus, arise Jehovah, arise mighty one of Israel. May all your enemies be scattered. In the name of Jesus, Father, we come against every principalities, every powers of darkness, every forces of darkness. In the name of Jesus, release your power, release your glory. In the name of Jesus. Samako Santalabasa Sandalabasi Kapaya Mandarika Basando Mandalabasi Katata Yababasi Katabaya Mandalabasi Kitabakota Ribako Santolabasate Inamamando Shikabayonda Rebe Santakata Rebe Shikapayonda Rebe Baba Shikitaka Ribako Santapeke Ribako Santapeke Inamamamo Shikababa Bayate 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 Gagalala Bayate Sonini Nanini Bayate Mafunga Ngatigi Bayate Matapisa Fese Umoja Faika Manako Agako Munyanga Paka Wako Guwe Solo Guwe Namshanse Guwe Napagate Romo Sanda Babasa Rekatele Papa Sante Kembosh Inabako Sante Kembosaya. Oh, we bless your name, Father. We worship and adore you, Master. We give you all the praise and all the glory unto you. In Jesus' wonderful name we pray. We thank you, Lord. Amen and amen. Again, mshalizandla kakhulu. Phabeleni isandla esikhulu Yesu ekuseni. Ake niqhwabele umoya ingcwele izandla ezinkulu egameni lenkosi yethu Yesu. Oh, glory to Jesus. Ake simshayele izandla phezu kwamakhanda. Oh, we bless your name, Jesus. Ake siphinde for the last time simshayele izandla ezinkulu umoya ingcwele khona phakathi kwethu. Oh, we bless your name, Jesus.
Ake niphinde nibungiphe izandla enkulu moya longcwele. Oh, wenzile izulu kanye nomhlaba Jehova ungumalu awenzile kanye Jehova wanungumalu. Ake simshalele izandla bazalwane, ake simshalele izandla. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amasulu atemelona natisi temelona amasulu Wanatisi Tembelona O Amasulu Atembelona Natisi Again Shali Kamaligaches. Come on, everybody, let's clap our hands for Jesus. Come on, church, let's give him some praise. He's worthy to be praised. Oh, Jesus, hallelujah. Oh, come on, Zion, give him some praise. He's worthy. There is no God like him. He's worthy. He deserves all the glory and all the honor. He's worthy. Sayani ufanalo ukudumisa ufanalo ukubonga ufanalo ubukhosi ikasimulo yonke inge yakhe sayani isandla kakhulu osamakhosi ena mababosia Rina mama mama baba yantele pepe seke broshanta kabos mantele pesi kitakata ura papa papa siketele pepe mandolo boshanda papa papa. Oh Father, we bless you. Oh Master, we worship you.
the last time, ake sishale nomoya ogcwele sishale inkazimulo kaNkulunkulu ekhona phakathi kwethu. Ake simshale izandla kakhulu. Simtshela ukuthi you are worthy to be praised this morning. You deserve all the glory. All honor belongs to you. For the last time, let's give him some praise. Come on, church, let's give him some glory. Let's give him some glory in this house. Give him some glory. He's worthy. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, he's worthy. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Glory, glory. We bless you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, Jesus.
Akoshayizandla kumnikeza udumo ekuseni. Come on, church, let's give him some praise. Come on, let's give him some adoration that he deserves. Jesus. Come on, let's give him some glory. He's worthy. Oh, Shamos, Yalamos. Oh, Mama, Sika, Mama, ya. Oh, Mama, ya, the Bobosa. Glory to Jesus. Oh, Rama, Sika, Telebes. Glory to Jesus. Rekatelepepe, Sika, Papa. Oh, Rapasa, Kapopo, Sika, Pepe. Moyo ngwele siyabonga. Nasekuseni uNkulunkulu athakekho njengawe. Akekho ongafaniswa nawe. Siyabonga moyo ngwele. Siyabonga moya kaBaba. Have your way even today. In Jesus' mighty name. Glory to Jesus. For the last time, I guess I'm Charlie Hlombe elikhulu. Hayi bo bazalwane ke ngiqhwabela uYesu ihlombe elikhulu namhlanje ekuseni. Thank you Jesus. Angithathe lethuba bazalwane ngibingelele lonke ibandla egameni lenkosi ethu uJesu. Icela nishale izandla nina nonke enikhona kule ndawo. Nishale bonke obaba nomama intombi neinsizwa abantu abasha ihlombe elikhulu egameni lenkosi ethu uJesu. Ake niphinde nishale bonke abantu abasha izandla bakhona phakathi kwethu egameni lenkosi ethu uJesu. Ishale zonke ingceko nencekukazi zenkosi abefundisi abagcotshwa bakaSomandla, praise and worship team, keyboardist wethu osawund engineer bethu ngasemuva egameni lenkosi ethu uJesu, the media crew nabo ngicela sibashale izandla, team ethu protocol ama-ushers wethu, ngisacela ukuzihlombe elikhulu elinoJesu phakathi. Ungakahlali phansi ngicela ubingelele nje abantu abahlanu uthi kubona sawubona happy new year ubungekho last week baba u5 nje uthi happy new year, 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 happy new year. Umshange high five, umshange hug, umtshela uthi ngiyakuthanda kothando luka Jesu, uthando lokungazenzisi. Glory to Jesus, hallelujah. Osiyamfundisi wami ngiyacela baba, man of God, hayi nceke yenkosi lapha ngicela ama-ashane ngisizele umfundisi ke nimlethe lapha ngaphambili Nkosi yami simnike indawo yakhe. Woza mfundisi, woza man of God, buya baba. Hey Nkosi yami, mshaleni izandla umfundisi nceke inkosi. Ngisacela makhono umuntu ohleze phansi eduze kwakho umthinte nje ngendosulane bese uyambuza uthi kanti izikhipha. Ayi ungabuza kuningi kodwa mangabe ugogo, makugogo cha ungasho lutho. Kodwa nje makumuntu nje osemusha ophilile futhi nje onenyawo zakhe zombili nezandla zakhe zombili umthinte nje ngendosolwane nje uthi kanti zikhiphani. Ake nishale uNkulunkulu izandla kakhulu bazalwane. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi ethu uJesu 30 minutes nje ngeselelo 30 minutes ngizobe sengiqedile ekhambeni lenkosi ethu uJesu bazalwane. Siyabingelela wonke umuntu okhona endlini yenkosi, siyambonga uNkulunkulu unyaka omusha, inyanga yokuqala onyakeni omusha, yonke into yintsha, nawe fanele uthole izinto ezintsha. Angazi noma ningizwile na, fanele utholeni. Ayibo bazalwane, fanele uthole. Yabona inkinga yabantu ke sebajwayele ukuthola o second best kulonyaka. My prayer uNkulunkulu akunikeze into entsha, brand new,
into ozothi mawuqaqaqa amaphepha uyabona nje uthi amaphepha noma ngabe imoto isithi kuba wena nje uyosusa amaphepha new from the box makuyindlu kuba wena nje uyosusa leyanto esemnyango yangithi uyayibona kuba wena nje uxexebula nje uvule into entsha bazalwane noma ngabe umshado nje kuba umshado omusha angazi noma ukona umshado omusha yebo kuba umshado omusha nakuyimali kube imali entsha enuka lesastashi semali indaba okuphatha o10 rand okade beshintsha izikhwama ungene walletini ungene pesini ungene phaketheni ungene emabeleni ngayi abafuneki labo 10 rand kulonyaka fane nje mawuphatha imali entsha mangabe nje eshop kenzeka bakushintshela imali engathi indala uthi ngiyacela ningishintshele Nkosi yami engathi itashekile ungasabi ukubatshela uthi ngicela nje bazana ngishintshele ngathi itashekile noma abukhwela itaxi mabakushintshela le ngathi seyihambe kakhulu ayifuneka izinto ezihambe kakhulu kulonyaka kufuneka izinto ezintsha uthi ngisacela ningishintshela bandla engathi nje isantshana driver so ngiyaxolisa Nkosi ngicela nje ungiphe engathi isaqinaqinile engathi sentsha ngithi uyayizwa leyo nto the more ujwayele ukuphatha into ezintsha is the more uzo attracta izinto ezintsha kulonyaka ka2023 ngicela nishalo uNkulunkulu ihlombe elikhulu ngiyacela singakangena ezweni lenkosi bakhona baqala ukufika namhlanje bathi it's my first time to be here ngiyaqala nje ukufika kuleli bandla nje kulonyaka omusha ngicela ukuthi uphakamise isandla sakho how my Jesu God bless you ma'am shaleni izandla how bazalwane naba God bless you sisters my brothers lapha emumva God bless you niyawazi umkhuba wala ekhaya ake nenze njalo ke ake nenze njalo nibashaye ngaba high five nibashaye ngaba hug niba welcome nibatshela ukuthi siyanthanda kuthando luka Jesu thando lokungazenzisa ayibo bazalwane banikeni uthando banikeni uthando banikeni uthando nakho ke nibanikeza uthando luka Jesu ake nibashaya izandla bonke abaqala ukufika siyabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu anibusise siyanthanda ngendlela emangalisayo awava amaningi amabandla eThekwini awava amaningi amabandla kwaMasho la ubuya ngakhona awava amaningi amabandla ngoNtuzuma awava amaningi amabandla ke awuqhithisa ke lapha elokhuzaneni emlazi umkhulu kumlazi nje isection nesection kunamabandla nakhona lapha edolobheni awava amaningi amabandla moje ngekhona nalelinye kuze khona ngisho nawaphesheya kwelwandle kodwa nje ukuthi wadele kwawona la waphesheya kwelwandle uze kuleli iEagle Mountain awazi ususenze saba bakhulu ngiyangibona ngakanani kodwa ngokuza kwakho sengiyigiant ngishayisa lapha phezulu ngokuthi nje wena ube khona la ngeke ungiboneke kodwa bahamba ngomoya bazongibona sengishayisa erufini cela nishala uNkulunkulu elikhulu ihlombe egameni lenkosi praise the Lord siyabonga man of God inkosi kubusise mfundisi wami hey mfundisi ngakutshela masithi crossover ngathi indoda upasophe indoda kunento ekhona la ugwinya amagwinya igama layo iyagwinya upasophe mfundisi upasophe ingagwinyi egameni lenkosi ethu Jesu kodwa mayithi gwinyeka nawe phela gwinyeka mtsheleni gwinyeka mfundisi bazalwane nami ukuthokoza nje inkosi yami sibonga uNkulunkulu kakhulu bonke abantu ke babuyile nabakade besele emakhaya everybody is back kuyasetshenzwa ke bazalwane kulungiswa ama CV kuya apply kuyahla kuyenyuka siyalokhuza sicela ikhala ema college ema university wherever emisebenzini sifaka ama applications sifaka ama CV ngiyacela nje nawo ama CV nokuleli viki elizayo ningiphathele wona sizokhuleka nje special service next week for abantu abangasebenzi ngisacela nje ukuthinta iID book yakho umazisi wakho noma ngabe usaphethe igreen book ucela ungiphathele yona noma ngabe uphethele yecard ucela ungiphathela yona nelicense yakho nayo uyiphathe bese ke ungiphathela ama document akho egameni lenkosi ethu Jesu ungiphathele ama document akho
i-CV yakho silungiswe kahle yaba yinhle nama-CV wethu wathi improve manje ama-CV wamanje ngiwabonile ngikhulekela abantu ama-CV manje safakwe ngisho isithombe esincane somuntu ya uMoses nje ushaya isithombe sakhe esincane inwele ulengise uzithi noma ushaya irazor mntanami kube ngathi lapha ezinye zihlukene ngithi uyabonga kusho ukuthi mawuyinsizwa nje yakwabo ushaya ikhathi nje enhle efana nale kaMshengu sikani manje thathana ngithi niyabona angithi niyabona iyashayana le khathi yami manje ngoba inochobo lena inamandla ushaya le khathi kaMshengu mangaba usiyena umuntu wamakhadi yawushaya imbungculo nje uyabona nje ushaye nje uma uqeda bese uyayigcoba ngamafutha ithi noma ivela lapha ku CV bathi angalunga for this position ubona ngale mpandla yakhe uyabona manje sambe neyikhadi bazalwane sambe neyikhadi bantwana bami sishintshe manje uyabo usenza iCV le yakudala ayikhona ma-CV manje yabona ya ufake nabo email mangawuna email hamba uvula i-email manje ulokhuze yabona usho nje ukuthi naku email ngiyatholakala bayabuka lapho umuntu uyabona ukuthi we lo muntu kusho ukuthi kumele so lokhuzo WhatsApp mhlambe nale number ayikho ku WhatsApp athi lona olokhuza ama-CV lapha we kanti nawune email avela athi hawu yazi uhlelekile kunane email mama bili wafake abe mabili yabona unenamba ungafaki number yodwa ufake 2 ya bese ubhale yokuqala bese uthi alternative number angazi noma ngiyezwakala yini kodwa la ekhaya ngiyezwakala ya ngoba phela umuntu ofundayo nolokhuza ama-CV lapha kumele kube khona into ezomheha hayi i-CV nje eplain ngisho noma ngabe kuthiwa ugcina ku grade 10 kodwa ugrade i-CV yakho nje ibe yinhle lapha kuma hobbies kobani ufaka izinto nje manje ezihlakaniphile futhi ungakusabiki ukuthi I'm a Christian ya usho nje ukuthi cha ngiyikholwa nje yabo ukufake lokho ngoba lokho kungakusebenzela bathi hey ake siqashe abantu abakholwayo sesikhathele uqasha abantu ababushayayo lapha mase balokhuzile bangeze emsebenzini lo ngathi uyakhonza bese bathi hayi siyamqasha lo ama-tip njalo ama-tip ya next week ngikhulekela abantu abafuna umsebenzi ngibanikeza ama-tip ukuthi mawuya ku-interview uqoka kanjani ukhuluma njani uhlala njani lapha phansi sekuthiwa awusuki nje sofika uyahlala ufika ume kodwa akibambe eya next week leyo ayikhale manje kodwa ikhuphuka lapho Mshengu ake nishayele uNkulunkulu izandla ingane zesikole Nkosi yami bakhona othisha abakhona phakathi kwethu ama-student akhona ake niphakamisa izandla nje nabothisha nabasebenza ku Department of Education phakamisana nje bangcwele bonke zonke ingane othisha ngiyabona othisha abanye hawu yayinhleke lento ndabantu abagcina uthisha swayeka yangagcina uthisha ndabandaba kodwa wena uthisha lofundisa ibhalo zeBhayibheli ngiyabona nami njengothisha ngiyawela kulomkhakha wothisha makhulekelo othisha nami ngiyawudinga umkhuleko nguthisha mina ke ngifundisa abancane nabadala sami isikole sifundisa wonke umuntu nikhona manje phakamisani bantwana sobakhulekela bonke abantwana namhlanje nenze kahle nabakhona bazali thank you ukuthi neze nabantwana siyabonga kakhulu sizobakhulekela ziyabuya ke ezikolweni bantwana bami abanye abantwana bayehlisiwe bathatha bayiswa le bayoncinda bayokhotha benza yonke into manje fanele ngenibeka izandla ugcobe inkazimulo kaNkulunkulu ihlale phezulu ya manifika esikolweni athi uthisha hey waba muhle kangako ukuphethe kahle uChristmas yazi uyabonakala nje umuhle kanti ubona inkazimulo kaNkulunkulu maye isazoyivula iminyango ku2023 lalela wena abanye khani uqala Monday ukuya emsebenzini ulalele nje into abazoyisho ngawe bazothi awusemuhle sisi awusemuhle uyabo kanti inkazimulo kaNkulunkulu ihleli phezulu ake nishali izandla inkazimulo kaThixo
u2023 lapha ekhaya message uNkulunkulu anginike yona before nje sithi crossover. uNkulunkulu uthe kimi hamba utshela abantu memezele umhlaba wonke, utshele abangcwele, utshele ibandla, utshele umhlaba ukuthi unyaka ka2023 unyaka wokubuyisela kwenkazimulo kaNkulunkulu endaweni yayo. It's not only in the church. The glory will not be brought back only to the church, but even kuma institutions, even where you are working, even la uhlala khona endaweni, indawo yangakini ibalekelwe inkazimulo kaNkulunkulu ngenxa yezinto ezimbi abantu abazenza. Kukhona ukuthi wena uphile right, cela ningizwe kahle. Kukhona ukuthi uphile right, kodwa uthola ukuthi uphila phakathi kwabantu abenza izinto ezimbi. Kodwa inkazimulo kaNkulunkulu izokusustaina ukhona phakathi kwabantu. Usho njalo umprofeti uIsaya uthi wo maye kimi mina engiphila phakathi kwabantu abanolimi olubi. Inkazimulo uthi ngayibona inkazimulo kaNkulunkulu phakathi kwabantu ababi. Abanye la usebenza khona abantu bakhona abanenhliziyo ezimbi, bayaxoshisana, bayathakatha, kodwa inkazimulo kaNkulunkulu izokuprotecta ikufihle. Abanye abantwana bami nifunda ezikolweni la gcwele khona ama devil worshippers. Ingane zesikole ziya operators zijoinisa abanye abantwana into ye satanism. Baniphe toxicity, baniphe amabhengere, baniphe ama necklace. Nithatha ama necklace, nithatha amacici nina niyafaka ngiphiwe umngani wami. Kanti anazi ukuthi la mabhengere inyoka enizilengise ezandleni. Anazi ukuthi lemigexo nilengise lapha lama chain nilengise inyoka. Nina nibona kuyichain kanti inyoka. Emkhathini nje usathana ukumakhila ukuthi nangu ujoinile. Ebusuku nilele niyakhishwa, niyo operator, niyosebenza ebusuku. That is why bazali bathi vukani ekseni. Anifuna ukuvuka nikhathele ngoba vele ebusuku kade ningalele. Kulela umzimba lapha. Hambile nayo sebenza. Abanye nikupha amathuna ebusuku. Abanye uzonikezwe assignment uthi uyambona mama kuma wakho akakuthandi wena. Fanele umbulala umhlabe ngomeso umgwazi umbulala. Abanye nizonikezwa ama assignment uthelelwe ubaba wakhe ipoison. Uze nje ungamthandi ubaba nje makangena nje inhliziyo yakhe iba incane. Kanti awuzenzi mntanami ujoin into obumnyama. Kodwa namhlanje ngoba nifike la ubaba Shabalala uzonikhulekela. Whatever spirit, whatever demon, noma ngabe bosoqala ukujoina noma ngabe bosojoinile, namhlanje ngiyakuhlukanisa nombuso wobumnyama. Ngiyabreaka onke ama altar obizwa kuwo. Hallelujah. Mshaleni izandla uThixo mangabe niyangizwa. Ngiyacela sithole izwi lenkosi. Leli verse elabantwana bonke abafundayo nomem elenukeleli ngicela nime ngeenyawo. Thank you Jesus. Ngizonibeka izandla sengiqeda ukushumayela. Onke ama student bonke abafundayo, othisha ngiyacela nje beze lapha ngaphambili. Ngine verse labo. Sheshani ke nize nje ngokusheshsha. Sincane kabi isikhathi sami. Egameni lenkosi bonke abantwana bonke abafundi isikole wozani nabothisha benu abeze wozani bomem. Kunzima kuba umeme kule insuku, kunzima ngendlela emangalisayo. Fundiswa abantwana abaphanjanelwa amakhanda. Into engasaba ukuqhwabaza umeme ngempama nje eklasini kugcwele izingane ezinye. Hayi ningakwenzi lokho nezwa. Noma ngabe umeme ukushayeka kabuhlungu kanjani esandleni uvele nje uthi uthandaza uthi in the name of Jesus wena pain isuke esandleni sami. Niyezwa kahleni niyangizwa nina ingane. Niyangizwa? Nangizwa? Ubuke nje na kodwa Nkosi yami I future Hill Mountain inhle kakhulu. Yabona la kukhona onesi, kukhona othisha, kukhona odokotela, kukhona befundisi, kukhona abaprofeti nabaprofetikazi. Hey ngiyayisaba lento Nkosi yami Jesu. Ake nibashaleni izani ngapha. Sondelani ngapha. Sondelani ngapha. Lalelani ke.
nali verse le uNkulunkulu uthi nginikeze le verse lapha kwincwadi kaJames chapter 1 verse number 5. James chapter 1 verse number 5. Ncwadi kaJakobe ichapter yokuqala iverse elesihlanu lithi leli verse, if any of you lacks wisdom, you shall ask God, who gives generously without finding fault, and it will be given to you. If is there anyone amongst you who needs wisdom, he must ask from God, who gives generously without finding any fault. Umaye khona phakathi kwenu odinga ukuhlakanipha akacele kuNkulunkulu. uNkulunkulu uzomupha ngaphandle kokukhetha ukuthi hayi wena uphuma ekhaya elinje, hayi wena uphuma ekhaya. uNkulunkulu akazubheka abantwana bami ukuthi uphuma ekhaya elinjani, noma ngabe uphuma ekhaya eliphansi elibukelwa phansi elidelelwa ngabantu, kodwa uthi uNkulunkulu mawunicela kuye nicela ukuhlakanipha uzonipha. Bomem manifundisa labantwana nidinga iwisdom kaNkulunkulu, because you cannot deal with this youth yanamhlanje. They are exposed to many things, television, media, noma singathi thina lezi ngane zibuka yonke into. Thina sithi hayi kusencane bazi yonke into lapha, ngoba bahlakana nezingane ehlaniphe kakhulu ezinye esetshenziswa uSathane. Ngoba uSathane ya recruiter, kodwa nina nonke ngizonibeka izandla nikhona manje, ene nonke nizophasa. Nabangenzanga kahle abafailile kulonyaka ondlule nizophasa kulona unyaka nizophasa. Niyezwa? Niyamthemba uNkulunkulu? Phakamisani izandla nisho lo mkhuleko. Sho nomkhuleko emva kwamthanini baba, egameni lika Jesu waseNazaretha siyacela Nkosi usiphe ukuhlakanipha okwendlula ukuqonda komuntu. Nkosi uJesu siphe umoya wakho, siphe ukuhlakanipha kwakho ukuze sibe noqonda sikwazi ukuphasa. Nkosi uJesu siphe umoya wokuzithoba, sibahlonipha abazali bethu, sibahloniphe othisha bethu, sibahloniphe ngisho nomakhelwane bethu, ngegama lenkosi yethu Jesu waseNazaretha. Amen. Amen. Shayeleni izandla kakhulu uNkulunkulu, phindelana emumva. Ngizonibeka izandla mase ngikhulekela wonke umuntu, ngizoqala ngane. Ake nibashaleni izandla abantwana bangcwele, bashaleni izandla. Only 2 verses bese siyakhuleka sikhulekele phezulu kwalamazwi, sengiselelo 15 minutes. Ephesians chapter 3 verse number 20, verse number 21. Ephesians 3 verse 20 to verse number 21. Siyabingelela bonke ababukeli bethu Nkosi yami emakhaya. Nkosi yami nginikhohlwa kanjani, kodwa nginikhohlwa kanjani nina nisilandelayo, nina nisibukelayo, nina ibandla la ku social media, ibandla lika moya, ibandla lasemoyeni. Ake nizishaleni izandla nithi awumfundisi siyakubingelela nawe onyake nomusha. Bashaleni izandla bonke ababukeli bethu egameni lenkosi yethu Jesu kuzindawo ngezindawo kumakhaya ngamakhaya, kumazwe ngamazwe, umhlaba wonke basibukele ngalesi sikhathi egameni lenkosi yethu Jesu. Osifundelayo cela sifundele Ephesians chapter 3 verse number 20 and verse number 21. Incwadi yabase-Efesu chapter 3 verse 20. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke esikucelayo nesikuqondayo ngokwamandla asebenza kithi. Makube kuye udumo ebandleni nakuKristu Jesu ezizukulwaneni zonke zaphakade naphakade. Amen. Amen. Ngicela uphinde for the last time bese ngihamba nawe these 2 verses.
verse 20. Kepha yena onamandla kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke esikucelayo nesikuqondayo kunakho konke esikucelayo nesikuqondayo ngokwamandla asebenza kithi ngokwamandla asebenza kithi makume kuye udumo ebandleni kulowo muntu lowo makube kuye udumo ebandleni nakuKristu Jesu nakuKristu Jesu inkosi yethu ezizukulwaneni zonke zaphakade naphakade esizukulwaneni zonke zaphakade naphakade amen ngesilungu lithi leli verse now unto him who is able to do exceedingly abundantly far above that we can imagine and ask according to the power that works in us. To him be the glory in church and in Christ Jesus. To him be the glory in church and in Christ Jesus. To him be the glory. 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 2023 is the year of bringing back the glory in the church. 2023 is the year of bringing back the glory of God in the church. Why specifically in the church? Because the church ilideleliwe kakhulu ibandla likaKristu ladelelwa lanyatswa kwakhulunywa yonke into ibandla yingakho uNkulunkulu uzobuyisa inkazimulo ukuze nalabo bebadelela ibandla bebakhuluma kabi ngoJesu bekhuluma kabi ngoNkulunkulu bekhuluma kabi ngeyingceku zenkosi uNkulunkulu melabuyisa inkazimulo so that amandla inkazimulo kaNkulunkulu ibonakala ihamba ebandleni abantu nabangena ngomnyango babanjwe inkazimulo abantu nabaye bangcwele nabangena emsebenzini laba bathelele khona emageyithini labangena khona bathele khona ichitho yonke indawo emalokishini estradini sakini labathele khona ichitho inkazimulo kaNkulunkulu mayihleli phezu kwakho uyonyathela ichitho uhambe ngale kwazo babuzana ukuthi why kungenzeki lutho ingoba inkazimulo kaNkulunkulu ihleli phezu kwakho. haleluya Awubuza makhelwane ukuthi uyamuzwa lo baba na ngifuna ukukhuleka phezu kwalamazwi umpastor Paul ubhalela ibandla lase-Efesu, one of my favorite church in the Bible, the Ephesians church. I love this church. I love the Ephesians church. Leli bandla ngiyalithanda. Why leli ngoba abanye abazi ukuthi makuthiwa kwabase-Efesu ibandla lelo. Okay, bazaqaleni la. iBhayibheli makuthiwa kwabaseKolose, kwabaseGalatia, kwabaseKorinte, kwabase amabandla lawo kusho ukuthi ukuhlukana kwendawo. Elasibandla laseKorinte abaseKorinte ngamanye amagama ukuba iBhayibheli lisabhalwa mhlamba amabandla ngabe kusabhalwa ngawo bekuzothiwa kwabase-Igile eThekwini mangisemhlathuze bekuzothiwa kwabase-Igile emhlathuze uma ngisegoli bekuzothiwa kwabase-Igile eGoli angizwe yayibona indawo. Nawu leli bandla elibizwa ngokuthi ibandla lase-Efesu ibandla engifunde ngathi ukwenza istudy
seBhayibhile just specifically ngebandla lase-Efesu, I have found and I have discovered that the Ephesian church, it was a triumph church. Why a triumph church? Ngamanye amagama, leli bandla leli ibandla elanqoba zonke izimpi. Nangifunda the secret yale bandla lase-Efesu. Why go wonke ama-challenge nama-storms avukela le bandla, kodwa le bandla still la remain a victorious church. Ngidiscover ukuthi leli bandla ayikho into noma i-secret yabo noma into bebayazisa kakhulu, kepha into babegxile kuyona zimbili izinto bebagxile kuzo. One, leli bandla laligxile ku-scripture kuzipha. Number two, leli bandla beligxile emthandazweni. Ngamanye amagama, leli bandla belinezwi, bebafundizwi, bebahlephula isinkwa. Number two, leli bandla belihlala emthandazweni. Ibandla lihlala emthandazweni. Umpostoli Paulus fundisa ukuthi lelo bandla lelo elihlala emthandazweni, elihlala ezwini likaNkulunkulu, lelo bandla liyanqoba. Bazalwane, masidinga i-breakthrough la eThekwini, masifuna ukubona uNkulunkulu esebenza inkazimulo, siyibona ihamba ngenyawo phakathi kwethu. There are two secrets okufanele sizi-adopte, sihambe nazo. Kufanele sihlale ezwini, okokuqala lokho. Okwesibili, kumele sihlale edolweni. Okunye nokunye aside, asihlalene emkhulekweni, asihlalene emthandazweni. Umthandazo bazalwane unamandla, umthandazo uyaqhekeza, umthandazo uyavula neminyango enzima engavuleki. Ngomkhuleko iminyango iyavuleka. Umthandazo unamandla, nezichitho zabathakathi abayichitha ngaphandle bayithele lapha bavimba abantu, kodwa masihlale emthandazweni siyohamba phezu kwezichitho bangcwele. Umthandazo uvula iminyango, abantu sebahamba indawo ngeendawo bangatholi imisebenzi, kodwa nabafika e-Eagle Mountain Prophetic Ministries ziyenzeka izinto. Yini indaba? Umthandazo, umkhuleko. Bazalwane, asibani ibandla elikhuleka kakhulu emadolweni, asibeni ibandla elikhuluma kakhulu emthandazweni, ezindabeni. Hayi, phuma makhe, phuma, hlala emthandazweni. Umkhuleko wonunamandla, akwata Jesu, umasikhuleka oku uJesu yalalela aphendule. Yebo umkhuleko etha konke uJesu umkhuleko. Uyabhala umpostoli Paul, ubhalela ibandla lase-Efesu, uthi kepha yena onamandla okwenza okukhulu nokuphakeme kakhulu ngokwamandla asebenza ngaphakathi kithi, uthi makube kuye udumo ebandleni nakuKristu Jesu. Why udumo ebandleni? Ngoba ibandla liletha udumo kuNkulunkulu. Whatever yenzeka la akusushabalala. Na uzabantu befakaza la akuyena ushabalala, kodwa uNkulunkulu osebenzisa ushabalala.
mina amandla kanginawo, mina ngincike kuKristu, mina ngenza lokhu athi uKristu mangukwenze. Nakathi beka izandla ngenze njalo, nakathi khuleka ngenze njalo, nakathi qaqa ibopho ngenze njalo. Anginawo amandla but ongaphakathi kimi, greater is he that is within us than the one that is out in the world. Bazalwane bangcwele, I declare 2023 in the name of Jesus, there is nothing engeke yenzeke kuwe ngegama lika Jesu. Whatever that you are praying for, it's gonna happen. 2023 is the year of God's manifestation. Whatever that you've been praying for, the manifestation of God's glory will be revealed upon you. Bambuthi umpostoli Paul kepha yena onamandla okwenza. Ngicela ula-underline le gama elithi amandla okwenza. Thana okwenza. Ngesilungu lithi he's able. Uyabona le gama lithi able lisho ukuthi noma ngabe yini, ngamanye amagama uNkulunkulu akanayo into azinoyikhanda athi eish leyo ke nethi ke inzima. Akanayo uNkulunkulu into okuthiwa inzima. uNkulunkulu yonke into kuye iyenzeka. Kodwa bantwana nikhona na, akukho okungenzeki kuNkulunkulu. Bazalwa, naloko okungenzakalanga last year kulonyaka ka-2023, unyaka wenkazimulo, kuzokwenzeka. Inkazimulo kaNkulunkulu izobonakaliswa phezu kwempilo yakho. Nale ibopho ebeyibopha umndeni wakini, nale inqalekiso enizalelwe ngaphansi kwazo kulo nyaka wenkazimulo, inqalekiso ziyaqashuka ngegama lika Jesu. Yebangcwele nalabathakathi bebanhlupha kulo nyaka bazothi bayaphonsa, baphonsa into zabo, bathola inkazimulo ikufihlile kulo nyaka. Abathakathi basenkingeni. Why? Kulo nyaka asikuyolwa nabathakathi, okwethu nje siyobiza uNkulunkulu. Inkazimulo besiyehla, yehlele phezu kwethu, is overshadow, is khafe. Into enza ukuthi bakuthole ukuthi ubungekho ngaphansi kwenkazimulo, kodwa kulo nyaka bangaphansi kwenkazimulo. Eshama saya iba ngaphansi kwelangabi lomlilo, iba ngaphansi kwenkazimulo kaNkulunkulu. Usekhaya ayibonakala inkazimulo, usemsebenzini ayibonakala inkazimulo, usedolobheni ayibonakala inkazimulo, usekwanzweni ayibonakala inkazimulo. Akungasho wena ukuthi mina ngaphansi kwenkazimulo, kodwa bathi abantu nabakubheka bathi ayingeke noma ngathi izinto ziyafana. Ikhona into phezu kwalo mama, ikhona into phezu kwalo baba, ikhona into phezu kwalo bhuti. Yini leyo? Inkazimulo. Inkazimulo yakhe igcwele amazulu. Oh, oh, hallelujah. Ujalo makela uthi umuntu oseduze kwakho uthi 2023 I'm about to unleash something. Khona bangangizwa.
tshela umakhelwane 2023 I'm about to unleash something. Kunento abantu abangayazi efihliwe ivalelwe ngaphakathi kuwe umhlaba lento awuyazi yini leyo nto inkazimulo kaNkulunkulu it shall be revealed bafundisi bami inkazimulo kaThixo izokwambulwa kunento efihlakile yakela umhlaba usidelela kangaka ingoba lento asikayi unleash. But soon and very soon we are going to unleash something. I got him back here. I'm about to unleash. Ugani bazalwane sengiyathandaza. Uyabhala umpostoli Paul. Bhalela nalibandla lase-Efeso. Ubonga uNkulunkulu. And the message we told you when you we told about the lase-Efeso kuphela. Why the message ingekho kwabaseKorinte? Why the message ingekho kwabaseKolose? Yindaba le message itholakala kwibandla lase-Efeso kuphela. Ingoba le bandla labamba the secret ye breakthrough. Ikodwa bazalwane ngicela nifundiseke ngiyanifundisa manje ngoba ukuze uNkulunkulu ayenze izinto ezintsha ukuze uNkulunkulu ekwazi ukudedela inkasimulo there are 6 things ibandla okumele lizenze ngicela ngizwe ka okwamanje from last year ngiyashumayela mina ngenkasimulo little did I know ukuthi egcineni uNkulunkulu uzothi ke lento bolokukhuluma ngayo the past 2-3 months I message yaka 2023 bengingazi mina bengikhuluma nje ngenkasimulo kanti uNkulunkulu leso sikhathi uprepare ibandla ngoba inkasimulo ayifani noGcobo hayi kodwa ngikona nikhona na inkasimulo ayifani noGcobo inkasimulo iyahlukile kunoGcobo inkasimulo masikhuluma ngenkasimulo kahle suke sikhuluma ngokubonakaliswa kwaThixo ehamba phakathi yena self angathumelanga umoya ongcwele angathumelanga uJesu angathumelanga uShabalala nabafundisi nabaprofeti nabapostoli kodwa uJesu yena unqobo lwakhe ahambe phakathi kwebandla abona abahluphekile abona abadonsa kanzima abona ababoshiwe aseyabakhulula inkasimulo ubukhona bakhe buhamba phakathi kwethu shane bosa sheke bosia shanamando shikabaya oh moyo ngcwele have mercy. I can feel the atmosphere is changing by a minute in this place. Angeke ukhulume ngenkasimulo yakhe angeke ukhulume ngomoya ongcwele angamanifest mawukhuluma ngomoya ongcwele uyamanifesta automatically mawukhuluma ngenkasimulo kunento engajwayelekile ezokwenzeka neyenzeke kuye noma ungambuza ukuthi kwenzeke kanjani naye akakwazi ukuchazela ngoba ngeke uyichaze inkasimulo kepha inkasimulo ichaza ubukhona bakhe phakathi kwethu ngamasana maha ngaze ngabazwela abathakathi ngoba la kunenkasimulo khona angeke bakwazi ukudlalela kuleyo ndawo the glory of God will move and saturate upon this place imithi abathakathi bazoshintsha inyanga baye kule ungasebenza umuthi baye kule ungasebenzi baye kule ungasebenzi kukhona inyanga bazofika kuyo bathi sifuna umuthi inyanga lalelani la mangabe sanifuna ukufa mangabe niyagula la emakhanda yekelani lo yamuntu ngeke nimkhole lo yamuntu kunefu elahamba phezulu lahamba khona lefu lihamba na lo muntu nantakhazimulayo ehamba naye kanti inkasimulo kaNkulunkulu
uNkulunkulu leyo. Somebody say glory. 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 Shaivanda. Oh, Samanda. Mekades. Sibakos. Catch this. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu. Nkosi yami. Le ifuna abantu abezwa ngendlebe kamoya, ababona futhi ngeso likamoya, ngoba lento ifihlekile kahle kahle. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu, saphela isizulu ngesilungu kuthiwa, now unto him who is able to do exceedingly. Igama elithi exceedingly lisho into enkulu ngokwendlule, abundantly, ngobubanzi, ngobukhulu baleyo, exceedingly, above, ngamanye amagama into enobukhulu kusuka phansi iye phezulu. Ngamanye amagama kukhulunywa kahle kahle ngokujula ukuya ngaphansi kolwandle, ukujula ukuya phezulu emafini, ukujula kobubanzi bokuthi lento ingasuka la eThekwini iyoshaya ngale. Kuthiwa ke uNkulunkulu unamandla okwenza okukhulu kakhulu kunalokho esikucabangayo nalokho esikucela. Ngamanye amagama, wena ungayicelela umuzi nje, kodwa uNkulunkulu akushaye ngemention isithabathaba ngaphezu kwalokho wena ucela. Wena ungayicelela imoto nje, uthi nje Nkosi yami kuyimotwana nje kwakungithatha kungibeka emsebenzini. uNkulunkulu akushaya ngobhazabhaza, into ethi nayisuka erobotini ibhodle kunyakaza ezinye imoto, into ethi nayisuka ithi pha. Bamangala ukuthi iflight ifunani la, kanti hayi akuyona indiza, yilo mshini ohamba ngawo. Now unto him who is able. Nkosi yami, bazalwane, nina nonke nikhona, ngisho nabantu abangibukele, wherever you are. Mawungibukele, ngicela ukuthi uyibambe lento. Bamba leli gama elithi able. Nikhona? Able. Our God is able. Bazalwane, our God is able. Kahle kahle babashabalala, isho ukuthini le? Our God is able. Lento ichaza ukuthi uNkulunkulu wethu unakho ukwenza. Ngamanye amagama lento ichaza ukuthi uNkulunkulu akehluleki. Our God is able. Ngamanye amagama ayikho into enzima for uNkulunkulu. Siya bazalwane, kufuna kumuntu ozokholwa sisi. Our God is able. Our God is able. Sis, our God is able. Nothing too hard for him. Our God, our God, our God, our God, our God. Selebosata, sandelebosika maya, sebrosika paya. Our God is able. Our God is able. He is able. He is able.
able. He's able. He's able. Our God, Mando Shika. Our God is able, Sisi. Uthixo tatunayo into yokwenza. Ayikho into enzima kuthixo. Shendele mosa yababokosa. Shibrakatoromosa. Our God is able. Our God is able. Our God. Our God is able. He's able. He's able. He's able. He's able. Our God. He's able. He's able. Our God is able. Nothing too hard for him. Nothing, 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 nothing. Mohosa. Ikata baba. Ikosata kahaya. Ila babosa. Mandela bosia. Our God is able. Sana baba hosa. Woshekete. Sibrakon. Santara. Sikapaya. Mantolobopo. Washada baba. Wasataka. Ilabayando. Wakumutaka saizan. Ati baba. Wenu ya was. Wenu ya kona. Saizan kumtele. Tshele nentenzima. Ungamtsheli izinto ey'lula. Mtshela into enzima. Mtshela lokho kunzima. Shaya izandla uvula umlomo. Shatakapapas. Sakapatata. Shipakatokokosai. Shipakatatata. Shipakatolopoposa. Shipakatotopo. Shikatatata. Mondolobobosaya. Riba kosai. Lika pashande. Mondolobobosia. Oh Lord, you are able. God, you are able. Father, you are able. God, you are able. Rida bababosanda. Shaizana kala lento enzima. Kala lento enzima. Kala lento ngenzakali. Yes, something is happening there. Something is happening. Ningamphazamis. Washata papa. Washapakata. Washapakatate. Amashayisa umonde namfimba nje ukuthi angashayisa amamonde. Yes, something is happening now. Something is happening upon you. Yes. Our God is able. He's able. He's able. Shayzanka. Fulumlomo. Ela lentwenzima. Shatatatapaka. Shipakatoloposa. Montolika papa. Rebebebebebe. Rabashanda bakosa. Ila baba sanda. Ila baba yakete. Ila baba sikete. Wow, shanana baba bobos. Hey! Our God is able. He's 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 able. Nothing too hard for him. He's able.
Shayizandla uvula umlomo wakho bese uyabonga. He's able. He's able. He's able. He's able. He's able. Nothing too hard for him. Nothing too difficult for him. Nothing is impossible with him. He's able. He's able. He's able. He's able. He's able. He's able. Oh, no, Mama Bosa. I want to activate this power in you. There is power. There is power that is shattered inside of you. There is power that is bottled in. I want to release this power. I want to activate this power. There is power right inside of you. I want to release this power. Ufuna ubeka wonke umuntu isandla. Oh, glory to Jesus. Ngicela bonke abantu abadala ogogo bagijime basheshe beze ngaphambili. He's able. He's able. He's able. Emva kwabogogo bese kulandela wonke umuntu. Ngicela ama-asha angisize. Ashas ningisize. Abanye abazalwane bancedise. Ek-ashareni masobekiwe isandla. Noma nasobona ukuthi kuyonakala manje phuma elayinini u-ashari. Ngiyokubeka isandla senqedile ngalaba. Ngoba khona bazokwehlelwa amandla kaNkulunkulu. Khona bazokwehlelwa inkazimulo kaThixo. Izokwehlela phezu kwabo. Father, in the name of Jesus, I unleash your power now. In the name of Jesus, I unleash your spirit now. In the name of Jesus, I unleash your glory now. In the name of Jesus, lift up your hands. Lift up your hands. Just one touch is gonna unleash the thing in you. Shapakosia, Shatakabosha, Lende la Bobosa, Lende Kembosha Tabo. Yes, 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 Sutapata, yes, Ikatapapahos, yes, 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 yes. Ashas, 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 come on. Yala Babos, yes, Yala Baba Kondaba, Yala Babos, yes, yes. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta ta reke po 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 po. Repesataka. Yes. Ela baba baba. Yala baba baba saya. Yandela baba baba baba. Shata ta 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 baba baba baba. Riba baba baba. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes. Yes, Jesus. Konta makasa. Konta pakasate. Konta. Shata pakosata. Shikata papa papa. Yes. Yes, Jesus. Sona mama mama. Sona mama mama. Yeah. Sona mama mama. Yes. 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 Yes, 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 yes. Shika payonda,
Shipakata. Shipapapa. Shipapapapa. Yes. Shanta papa. Shanta papa. Fire. Yenamosaya. Shika prosotopata. Shika tatatapa. Shakatapopo. Wow. Shanda mahas. Shanda mahosa. Shanda mama kosaya. Yes. Yes, in the name of Jesus. Shalabamos. Shanta pakatapa. Ikapapapapa. Yes. Fire. Shipakatapa. Sondalan game. Shatalemos. Asha sabandi magalima. Shekababo. Shepekepe. Shanda babo popos. Ula baba. Shanda babo hossa. Ikapa shikapa. Ula baba shikatepe. Yes, take it, boss. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Shantelemos. The Pagamisiza. Shantekemos. Shantakapa. Shantakaposh. Shita papa. Ika papa yote. Ika papa sita. Ika papa shanto. Ika papa yote. Ripa kosa. Shita pakato. Mandala bosha. Mandaria babos. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Fusam, letela. Pagamisanum letela bonda. Letela. Shika papa. Kara babos. Misen. Yes. Ikapasaya. Yes. I put my young moya matagat. Shapaka sotopo. Shika patoto. Shandere babos. Remasia baba. Fire! In the mighty name of Jesus. Shanda mama. Shelebepepe. Shanda baba. Hey! Shatapakatapata. Shapakatataria. Hey. Fusen. Rikapashikapato. Hey! Fire! In the name of Jesus. I'm like. Mighty name of Jesus. Ropa. Hey! Fire! Mlete. Fire! I put me more out in the name of Jesus. Fire! In the name of Jesus. Let him not. Shut up. Fire! Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Shakeposaya. Siba Baba Santeke. Siba Baba Sondo. Siba Derebosa. Shikapata. Shikapatono. Sipakatataria. Zokopo Santama. Zipa Santeke. Hey, fire! Shikatababa. Shamama Mandobos. Samama Manterepepe. Satapayote. Sipakatotopo. Ripaka Sotolobo. Sanderebebes. Ripa Santa. Yondelebosha. Oh yes, Lord. Oh yes, Jesus. Oh yes, Jesus. Oh yes, Jesus. Santa Mama Hosa. Rekeposaya. Ika papa. Fire in the name of Jesus. Riba Sateke. Riba Papa Sanda. Again, Shadow Gurukudizan. Shikapaya. Sandala Bobos. Inamasia. Inamando Kosaya. Ila Baba Sikete. Ila Baba Babos.
Shatamakosai Zeka Brosoto Pakata Riba Sante Kembosh Ikapatataria Mamaha Zeke Bosante Kembosh Riba Sataka Ikababa Yeteke. Be filled with the power of the Holy Ghost. Be filled with the power. Be filled with the power. Be filled with the power. Something is happening. So God is unleashing something. Ribasaya Mokoshatakata Lipakakaka Aisugakanda Yopumezinyawen Intogatinga. Take it in the name of Jesus. Shibaba Bokosai Shibaba Sanda Shibaba Yaketenebo Shika Pros Libasutu Pakata Libros Kama Libros Tere Libras Sitaka Libras Yama Lebros Satakapa. Yes. Shika Patoro Mando Shikapara Reshkamahando Riba City Kapa. Oh yes, Lord Jesus. Oh yes, Lord Jesus. Master Jesus. Shanta Pakos. Yes, Lord. Lift up your hands. Yes. Unleash your power. Unleash your power. Yes, Lord. Yes. Shamando Kosatalavaya. I command every spirit. I command every evil spirit in the name of Jesus. Go! In the name of Jesus. Father, we thank you. In Jesus' name. I declare you free. In Jesus' name. Amen. Shalom. Again, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. That touch, your prayer life will never be the same again. The way you read the words will never be the same. Your understanding will never be the same. Oh God, praise the mighty name of Jesus. Tomorrow, I'm requesting everyone okonala abangbugele emakai. Tomorrow, it's Monday, the 16th of January, 2023. Siangena tomorrow. It's prayer and fasting for 2 weeks. Glory to Jesus. Abantu abatat ya shalom kulungulizandle. Muntu ophilile nje onganasifo. Nteteleni just yena imcheck ukuthi nihambe naye, hamba naye. Angaphuma emnyango. Dead. You know my phone. You know my phone. Ini. Akafunda ituba. Oh, bamuphi ituba. Ayiphuma lelo tuba lela. Aliphuma. Get out. Asibuyeni. Uyala. Hayi sohlala apha. Yey,
uzawulimala. Akuhlalwa ngempundu apha. Chini. Indawo engcwele kaThixo unless uwile by mistake. Uhlalwa ngempundu apha. Dithatha kakubi. Dithatha kubi na. Hayi nyane. Kaloku abantu fanele bafundiswe. Abanye bafika bathi ndifuna ugcobo, ndizothandaza afika ahlalela. Baba ngeke hayi. Akuhlalwa ngempundu apha. Uthi omunye yini ke manje? Hey, impundu izinqe. Hlalwa ngezinqe lapha. Hayibo, unless uwile under the power kaThixo, ayikho into ongayenza. Kodwa uhlale nje never. Lapho uthi xa ehlela khona apha. Qabeleni isandla uYesu. Salone bazoshaywa ukuswela ulwazi. Omnye wagijima kubuya umphongolo kaNkulunkulu. Babophela inkomazi zadonsa umphongo inqola zadonsa inqola umphongo lobekwe phezulu kwenqola. Inkomazi maloku zihamba uyagenqeza uloku uyachifta uzemva. La khona uthi uyalenga uyawa wagijima lwafika unqanda. Wafa. And now the question is, why uthi xa bulala umuntu bezosave umphongo?